bekuyinto yayizolo wangicela isikhuluma umuntu azokhulumana naye. Ngathi mina no umuntu bengikhuluma naye angakutshela ngamtshela ukuthi no busy bavula igroup wangifaka khona egroupini wasenda ama message yabo there is a group. But we have been doing this for quite some time, isn't it? Ngifuna igroup ngifuna ukuyisusa kuma archive kanye ne group. Hey chief, tell me. Nine. Oh no, Lalela, don't dodge my question. Yes. Why you want interest to come group? We are not interested in this rubbish. Yes. It's kudala uyenza le. I know. Ukaleni. No, into ang approaching ngayo last week. I think last Where did you supply this before? Angazi ngisaply. So uyaqala la. Yeah, bengqala nje. So usitshela ukuthi idlozi likulahlile. Yeah, ngiyanjalo baba. Because nalo bengicomplain ngithethe mfethu ngifisa. And okay, let's do this because I'm expecting you to cooperate with us. The Yeah. operation has started already. We can work with you up until very late. We don't mind. If you know you have certain things that you need to declare now, into yaziyo ukuthi ayifuneki vela ikomthethweni. Talk to us now because we'll go to your house. Yeah. Tell us now. Ukuthi unani le. So that when we go there, where can we get one? Ungathola enye banginike yona angayifunanga ubhuti. You Isendlini. I know. Asiyeni siyilana. To that group, there's a doctor in that group. Ubani udoctor? Le phone siyayithatha kwamanje. Yes. Yeah, sizo-downloada whatever we want from the phone the right way. No, don't show us. So It's not allowed by law for us. So where's the prescription that allowed you to carry such a volume? No, siyendlini so thatha la athakhona endlini then so that we can have everything together. So where are the ARVs? Ameyavisa nginawo kiyo. Bezoza nini order yakhona? Uthi uzowathumela phela. Yilokho. You are going to take us to your Mamelodi and you are going to take us to the person who gives you. No problem, I think. I will We want cooperate. the I will person cooperate. who Okay. No, I'm happy to hear that. Utlokena kae? No. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangibhodi la kuyatshenda lapha etinkundleni tokuxhumana. Lo bhuti ubanjwe wathengisa amaphilisi elathenga i-prescription ngokuthi wathole kadokotela. Lokusho kona ukuthi lamaphilisi lawo lo bhuti bekungameli ngabe yawathengisa, bekungameli ngabe unawo. Ngilamaphilisi ukuthi guys uthenga incwadi yakadokotela ukuze uyowathenga or uzothole lowo muthi lowo. So njani lo bhuti atholakala lowo muthi lowo awuthengisa. So bam investigate bafuna kwathi kahle ukuthi usebenza namuphi doctor lo waze yena khona ukuthi agcina athola lo muthi lo. Ngibani lombhalela lama prescription, ngibani lomniketa lo muthi la uthengisako. Uyathanda nje lenzaba lela phethe inkundleni tokuxhumana abantu abaningi babambe wangendansi imlomo bamangele ukuthi hayibo kanjani manje kanjani sakuthi ngisho ngaya epharmacy ngisho ngayaphi ukuthi ufuna ukuthenga umuthi lo thenga i-prescription ngeke uzudobhe ngeke baze bakunike until uzoqhamuka nencwadi yakadokotela ngikhani bangakuthengisela. Seyena lo bhuti utholakala kanjani anale mithi ledinga i-prescription ishaqise abantu abaningi kakhulu alendzaba lena bamangala abantu ukuthi hayibo kanjani manje lo bhuti naku Mzulu asiphoqa. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. Wena ucabanga ukuthi kwentakalani ngale mithi lehamba ithengiswa ngilo bhuti? Ucabanga ukuthi uyithola kanjani? Ubeke imbono wakho down on the comment section, usubscribe, ulike le video. Mina nawe siyobonana kule nsha letako. I'm signing out. Goodbye.